Sithanda kubingelela abalandeli be-channel lethu esichaza kuyona amaphupho, siphinde siwahlaziye ngezindlela ezihlukene. Phinde futhi kube nezinye zezinto esiye sikhulume ngazo ukuthi silekelelane zona ukuthi sazisane ukuthi ngabe lezo zinto esuke zenzeka emakhaya ethu ikuphi esuke sifanele sikwenze. Namhlanje-ke ngifise ngathi nginganixoxela ngephupho elisinkwa ukuthi uma uphuphe isinkwa noma ungabe uphuphe ujeqe kusho ukuthini, noma ungabe uphuphe isinkwa esibrown noma esimhlophe ngabe lonto ichaza ukuthini-ke. Ake ngiqali-ke lana-ke, siyini isinkwa? Isinkwa siwukudla nje lokho esikwaziyo okuthenga esitolo okusheshayo, okuthengwayo esitolo, shothi okuqhamuka ngaphandle kuze ekhaya usisize ngaleso sikhathi ngokukhulu ukushesha, ngaphandle ukuthi sisenze umsebenzi omningi ngizabo, kodwa suke sikhiphe imali ukuthola lokho. Isinkwa lesidliwayo. Mase ngiphinde futhi ngichaza isinkwa ukuthi siyini isinkwa edlozini ngokuqonda abangasekho. Kuyini lento ethiwa isinkwa? Isinkwa indlela wena osuke kumele uphilise ngayo umndeni wakho, njengokuthi kuze kuthiwa sibani bani fanele ufunde impela uqinise ukuze uzokwazi ukuthi ube nesinkwa sakusasa, okusho ukuthi uzokwazi ukuthola umsebenzi ozokwazi ukuphilisa ngawo kephi ekhaya. Azathi omunye mina ngisafise ngathi ngathola umsebenzi khona ngizokwazi nje ukubeka isinkwa nje etafuleni, ngibekele izingane zami isinkwa nje sokuthi zikwazi. Ushiwo indlela wena ozokwazi ukuthi usebenze ngayo ukuze ukwazi ukuthi wondle ekhaya. Kusuke kushiwo into enjengaleyo ukuthi bona isinkwa lesi basifanisa nendlela ozokwazi ukuphilisa ngayo ikhaya ohlala kulo kanye nabantwana ohlala nabo noma nabazali ohlala nabo. Suke kufanele nje ukwazi ukuthi uqondelwe leyo nto ukuthi isuke iqonde indlela ozophilisa ngayo umndeni wakho ophila nawo ngaleso sikhathi-ke. Isinkwa lesisho lokhu. Ngokwasedlozini abantu abangasekho bakufanisa kanjalo bona, kodwa mase bekuvezela bazokuvezela ngesinkwa lesi osaziyo. Mase wena fanele ufunde kube khona indlela ezokwazi ukuchaza ngayo njengoba ngizochaza nje. Isinkwa-ke sisho ukuthi ebusheni uma usiphuphile esimhlophe, abantu bakini bakutshengisa ukuthi wena impela ukhona umsebenzi, ikhona indlela ozokwazi ukuthi uziphilise ngayo wena nani nomndeni wakho. Kodwa kuzokwenzakalani? Ngeke njengamanje ukwazi ukuthi unikezwe lonto ngesimo sabantu ohlala nabo noma nesimo sabantu ophilisana nabo. Kungaba i-boyfriend, ngaba abangani abathize, ngabe indlela owenza ngayo izinto awunayo indlela yokubamba ugade into, awunaliso lokubuka ukuthi lesi simo kusona ngeke uzunikezwe into yasekhaya ofanele ngabe usiza ngayo ekhaya. Uthole ukuthi unabantu abangasibona basekhaya futhi abacekela izinto zakho phansi ngokunganaki kwakho. Wena-ke ngijothi abangani siyazwana bangithanda, kanti bala empilweni yakho ngoba kunezinto abazitholayo kuwe. Uyayibona loo nto leyo? Ngaleyo ndlela leyo isinkwa sizovela kanjalo, okuwukuthi sikhombisa ukuthi ukhona umsebenzi, ikhona indlela yebhizinisi ongase uyiphilise ngayo, ikhona indlela ongasiwenze ngayo uthole ukuthi impilo yakho iqhubeke phambili, ukwazi ukusiza umndeni wakho. Njengoba ngishilo ukuthi kusuke kuthiwa ukwazi ukuthi ubeke isinkwa etafuleni noma ubeke okuthize okuzophilisa umndeni wakho. Kusuke kuveza lokho ukuthi ikhona leyo ndlela, kodwa awuzoyinikwa ngesimo sendlela ophila ngayo nabantu abaphilisana nawe ukuthi bazicekela phansi izinto bazenza ngokunjani, ngokungakucabangeli wena. Uthole ukuthi-ke sekunjani, seyamiswa leyo nto leyo, ayisafike ezandleni zakho. Kodwa bazonjani? Bazolokho bekutshengisile ukuthi ikhona lento, ukuthi nje ushintshe leso simo esithize noma ukuthi nje uziqonde isimo abasifuna kuwe ukuze kuzokwazi ukusizakala umndeni wabo phela. Ake ngiqhubeke futhi ngibuye ngichaze isinkwa-ke manje esibrown. Naso sisho into efanayo ukuthi kusuke kuchaza ukuthi ikhona indlela abakubekele yona wena ukuthi uzokwazi ukuphila wena kanye nomndeni wakho, ukwazi ukuthi uwenzele izinto, ukwazi ukuthi kube khona lapha nalaphana ukwazi ukuphesha ngakhona ngayo yonke indlela. Leyo nto isuke ikhona izokusiza, usuke ukhonjiswa ukuthi nje ikhona leyo nto. Kodwa njengamanje ngeke uze uyithole. Ngobani-ke na? Athi sibrown. Lalela-ke, leyo nto leyo isuke ikhomba ukuthi fanele kube khona ukuhamba wena ozolenza lokuyocela leyo nto emsamo wakho. Phinde futhi masuke njani
uhlehlise nalabantu laba abothola ukuthi bahambisana nawe ngokucekela phansi into wena osuke unayo. Sisho njalo isinkwa esibrown. Usuke ucelwa nje, usufanele into uyicele ngokuthi uhambe uye emsamo, kube khona ukuhamba olenzayo, ngoba siyisinkwa esikhombisa imvubelo yesiZulu yezinhlayintweni yasazi yesiZulu bakwethu. Siyinto efake kakhulu imvubelo, ngoba phela niyasazi isinkwa vele sifaka into enemvubelo ekukhumalisa, kodwa ibe isiba nezinhlayiya zomthombo ukutshengisa ukuthi leyo nto iwumyalezo ukuthi lokhu ngaphambi ukuthi ukuthole fanele uhambe ukucela emsamo, kodwa futhi noma usukucelile fanele uhlehlise abantu noma ubheke isimo ophila ngaphansi kwaso ngesimo sokuthi uma wena kukhona okunikeziwe akubi yini khona abantu eduze kwakho bese benamathele kwena ucela leyo nto, ngoba iyinto phela fanele uphilise ngayo kephi ekhaya lakho. Yingakho kuzotshengiswa kanjalo ukuthi ikhona lento vele fanele uyicelele emsamo, vele fanele ucele lokho emsamo zekwenzeke, kodwa abantu ophilisana nabo izomiswa ngoba abazokusuka eduze kwakho njengamanje. Yingakho uhlale utshengisa ukuthi ikhona kodwa awuzuyithola, ngoba abantu ophilisana nabo bajikisa izinto bazenze kube ngazi ukuthi ezabo, kube kwezakho ufanele usize ngazo kephi ekhaya lakho. Ngakho-ke uzosiphupha isinkwa esibrown. Ngiqhubeke futhi mase kuba ujeqe ukuthi usho ukuthini ukuthi uphuphe wena ujeqeke, isho ukuthini noma leyo nto kusukutshengisa ukuthi-ke emndenini engasekho kunalento lena abazokunikeza yona, mase kuba kuwe ukuthi uyiphatha kanjani futhi izoba njani, izodlulelwa isikhathi. Uyabona, uzothola nje leyo nto leyo mase idlulelwa isikhathi, kuzoba yinto yesikhashana. Yindaba kushiwo njalo. Khumbula phela ukuthi lezo zinto ezinjengalezo izinto ebezenziwa ukuhamba uthola ukuthi kuzoba nendlela ozoyithatha mase kwenziwa into enjengaleyo engeke izisheshe ukuthi iyonakale noma ibole noma isheshe idlulelwe isikhathi, kodwa igcine yenze njani, igcine iphelile, ngoba vele iyinto edalelwe isikhathi esithize, izothi masufike kusona kube isiphelile. Uyabona, isuke idalelwe lokho. Yingakho-ke lowo msebenzi noma leyo nto othenjiswa yona utshela ukuthi impela ikhona, kodwa izohamba ifike esigabeni lapho engeke izithathe khona ukuthi sekuba unomphelo wempilo yakho yonke ukuthi uhlezi unakho. Usuke utshengiswa leyo nto ukuthi kunaleyo nto enjengaleyo osuke uzoyithola. Okwanamhlanje ngisacela ukuma lapho, ngizophinde kubuye futhi nezinye incazelo. Ngibonge bakwethu ningisubscribela kahle, ngiyabonga nje, Inkosi inibusise nakunina enikwenzayo kwandi.